Akukho nokodwa okwenziwe uKhuzani kanye nabaculi bakaMaskandi abazenzele kona bengabonisananga nomndeni kaSicebi. Konke abakwenzile uKhuzani kanye nabaculi bonke bakaMaskandi abahlanganyelile ekutheni banikele imali yokuhlanganisa ukuthi kulekelelwe noma kuhlangatshezwe i-funeral parlor kababa uVita Chinala bakwenze ngokuvumelana futhi ngokuvunyelwa umndeni kaSicebi. Lawo amazwi engiwathole kuKhuzani qobo lwakhe kade sifonelene naye ezongicacisela ngodaba lolu olusegudwini njengoba kukhulunywa nje ngendaba yesoso le mali enikelwa abaculi beyinikela egameni lomngcwabo kaSicebi. Cha, indlamlenze ingichazele sonke istory ngane zakwethu. Bekufaneleke sikhulume lokhu esikhulumile singomakhanya ukuze lisukume iqhawe lilungise indaba noma lisichaze istory siphelele. Ngoba ememezweleni njoba ngishilo ngathi mina sikhuluma according to lokhu okwamenyezelwayo mayelana nemali ehlanganiswa abaculi ngomngcwabo kaSicebi. Emenyezelweni kukhona okwashoda ibe siyaxolisa ke ndlamlenze ezizweni nje sonke njoba ngenza nje ngikhuluma naso isizwe ukuthi inhliziyo zazibhlungu kakhulu zayiphukile inhliziyo nemqondo yayididekile ngokulahlekelwa yiqhawe ngokuzuma kangaka. Kungenzeka ukuthi ekumenyezelweni kukhona okunye okwakumele mhlambe kungasali kwagcina kusalile ngenxa yokuthi uKhuzani waye very emotionally kuphinde futhi kulahleke indoda enkulu emculweni kaMaskandi. Nokuyinto ke mhlambe okungenzeka ukuthi lokho kwasala emenyezelweni ikona mhlambe okususe izinkulumo kube konke kwamenyezelwa ngabe izinkulumo azikho ngoba ngabe yonke into iqondile. So uKhuzani ke nabaculi bakaMaskandi baya kwaSicebi babonisana nomndeni wakaSicebi. Ikhona ingxenye yemali ehambile yaya emndenini kaSicebi, kodwa ingxenye yemali ebinikelwa abaculi bakaMaskandi yona ke ibe seyihlangabeza amathole funeral ekuyiwona abephethe ngesizotha wonke amalungiselelo kanye nomngcwabo kaSicebi. So zinjalo ke ngane zakwethu sithi asibuyeke sesizona update ngoba besikhulumile phela sigxeka. So uma ngaba ama-answers sesiwathola njengoba siwacelile nje sathi on behalf of ifamily kaSicebi siyawadinga ama-answers. Kunembuzo esinayo sidinga ama-answers. Ngiwatholile ke ama-answers njengoba ngini-update nje nginibuyisela wona ama-answers. uKhuzani kanye nabaculi bakaMaskandi ngokuhlanganyela kwabo kulela soso ebebeliqoqa bavumelene nefamily kaSicebi ukuthi benze ngalendlela abenze ngayo. Uze wenza isibonelo uKhuzani ukuthi uyakhumbula ukuthi babe naye ubabunala before ilanga lomngcwabo belungiselela bedecorate iground la bekubanjelwe khona yonke inkonzo yomngcwabo kaSicebi. Babe khona lapho zitrendile izithombe namavideo. Ubabunala wamathole funeral nokuyena obephethe ngesizotha umngcwabo kaSicebi wayekhona. Umbuzo ke uthi uma ngabe bengamukelwe ifamily kaSicebi kanti babe wenza kanjani amalungiselelo bebonakala benefamily kaSicebi. So leyo nto ke iphendula yonke imibuzo ethi ngabe bebevumelene yini nefamily kaSicebi. Kungabe bayithathele bona yini inqumo noma inqumo zithathwe ifamily kaSicebi yayisithuma bona noma yasebenzisa bona.
I-answer yaleyo mbuzo ithi yebo bebevumelene nefamily kaSicebi, akukho abazenzele bona. Konke bebethobela inqubomgomo yakwaDlamini kwaSicebi. Akukho ekuthiwa bavele bazenzela nje. Ifamily kaSicebi ithathe inqumo yabonisana noKhuzani ukuthi imali enikelwa abaculi bakaMaskandi ayisetshenziswe ngalendlela. So benze konke oKhuzani ngokuvumelana noma ngokuvunyelwa ifamily yakhe ngqo uSicebi. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi akukho okuwrong noma okuphuma endleleni okwenziwe uKhuzani noma okucasula ifamily kaSicebi ngoKhuzani. Into eshodile nje ngokubuka kwethu ke singomakhanya kushode eyimemezelweni ukuthi abantu ba-updatewe ukuthi ifamily was involved in every decision making yokufihla kaSicebi. Family was the one who took all the decisions and gave go ahead kubantu abebezowulekelela abanjengabo ke oKhuzani noBaba uVita Chinala wamaThole Funerals. So konke ke emngcwabeni kaSithole kuhambe kahle ngokwefamily isebenzisana noma ilekelelana noKhuzani nabaculi bakaMaskandi kanye nefuneral parlor amaThole Funeral. Siyanibonga ke Khuzani, mkhulu kakhulu imisebenzi eniyenzile. Baba Vita Chinala, mkhulu kakhulu ndoda amadoda umsebenzi owenzile. Lokhu nje ukuthi uhlangabezane nabaculi bakaMaskandi. Bathi thina sinalokho, wena bese uthi mina ngizo-eda kuloko okushodayo. Cha, izandla zedlula ikhanda. Siyakubonga kakhulu lokho okwenzile. Siphinde sibongeleke kanye nefamily yakhe uSicebi, Nkosi yami. Siyayibongela ukuthi umngcwabo ube nesizotha, waba nesithunzi, wahlonipheka, waba sezingeni elikhulu ngenxa yokubambisana kwawo kanye noKhuzani nabaculi bakaMaskandi noBaba uVita Chinala wamaThole Funeral. Lolo bumbano, lokho kubambisana, lokho kubonisana ebenikwenza, cha kube impumelelo. Sibona amavidiyo, sibona umngcwabo, izinga, yonke into was superb. Siyabonga ke family, siyanibongela family kaSicebi. Okunye ke umuzi kaSicebi awushiye engawuqedile. Uthi uKhuzani bengabaculi bakaMaskandi bazowulekelela umndeni kaSicebi ngokuvumelana nawo noma ngokuvunyelwa yiwo. Bazowulekelela ukuthi baqedele umuzi kaSicebi. Kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi ukusebenzisana kukaKhuzani nabaculi bakaMaskandi nefamily kaSicebi akukapheli. Uhambo lisaqhubeka. Umuzi uSicebi ashiye engawuqedelile, abaculi bazinikele ukuthi bazoqhubeka balekelelane nefamily kaSicebi uqedelwe umuzi kaSicebi. So nalapho njalo siyababaza futhi siyabonga. Sibabaza nje inhliziyo enhle engaka, sibabaza ukusebenzisana, sibabaza loluzwelo nalenhliziyo nje emnene engaka lapha na kuindlamlenze umfoka Mpungose kanye nabaculi bonke. Cha, ngane zakwethu akukuningi, bekuyiloko nje ukuthi ngini-update ukuthi sithintene noKhuzani. Wasibikela yonke into, ingakho sesibuyela kunina sizona updater ukuthi cha useshila ukuthi babonisene nefamily, ingakho bebonakala emalungiselelweni omngcwabo before ilanga lomngcwabo nefamily kaSicebi bebamsene ukuthi umngcwabo kaSicebi ube nesizotha futhi ube sezingeni lokuthi bekuwumuntu wabantu, ewumculi womculo omkhulu eSouth Africa okuwumculo kaMaskandi. Ilokho ke ngani zakwethu ngithi ke alwehlanga lingehliyo, qhubekani ke nje nokududuzeka, silahlekelwe kakhulu lapha kuSicebi. Sibonge ithuba.